Ngamanye amagama uma ungathandi ngiyazi kungenxa yomthetho kaMose. Ngamanye amagama uma ungathandi ungishiye nginje nantambama kusasa uma ubuya wehla la ngizophinde ngikudumise. Bengakudumisela ukuthi ungiphilise kodwa bengutshela nje ukuthi ungubani wena. Uma wena uthanda ngusolo uma ungathandi. Ngifundile imithetho yonke yabekwa kodwa lokho ngeke kungistophe ukuthi kusasa nawehla la ngoba ungathandanga namhlanje bese ngiyayeka ukukudumisa. Ngizophinda nakusasa ngutshele ukuthi ungubani wena. Kodwa wena uma uthanda wahluleka uJesu iguqile le ndodila inikizela inuka kodwa seyiqedile ukudumisa. Yathi uma uthanda ngamanye amagama it's not a must ukuthi ungiphilise sekuthandeni nje kwakho. uJesu walula isandla. Sondela mntanami, walula isandla. Meqale lula isandla wawohloka umthetho, waphuka umthetho. Walula isandla wambamba. Ngiyathanda, hlambuluka. Lento yenza ukuthi ngithande soqale wangitshela ukuthi ngingubani. Qaphela mntanami, noma ngabe uphethwe isiphi isimo nesekugula, masingavimba ukutshela uNkulunkulu ukuthi ungubani yena. Mtshela inyama yakho iwohloka ukuthi wena wohloka nabe uyawohloka, kodwa inkosi yamakhosi wena. Ngiyathanda, hlambuluka. Wamphatha kanye. Bamba sengivala mntanami kanye nje. Just one touch from Jesus ashintsha yonke impilo yakho. Waphila. Inyama yavele kwavela isikhumba. Sondela. Iminwe eyaqedwa ubulephero ngoba ethandile yena, kwavela eminye iminwe. Mesuku uJesu uthi hamba, ambozibonakalisa ba priest. Abela mlomo wohlokile wabuya ngoba ubani lokhulumayo? Ulizwi likaNkulunkulu oziwa ubumnyama bubaleke. Izindlebe ezaseziwohlokile zabuya, kwahluma indlebe ezintsha. Wahamba ekhala wayogeza. Nakathi uyayibuka isikhumba sisha, iminwe ibuyile, amazinyo aphinda avaleka. Qaphela mntanami, yabona njobe seyingini, iminwe ingasekho. Ngamanye amagama kusho ukuthi lesandla sakhe asisakwazi ukuya kulesandla esihlala imali.
suka indaba mayamagama lesandla sakhe ngoba sekuyingini asakwazi ukunikela shaywe uchoko wanele kwabuya iminwe waphila waqala wayilandi walathi yambona evula ethi kona ukunikela ngagcina nini yambona eqala ekhipha ngoba ukhipha ngeminwe nawe ingini uyakhonona kodwa iminwe nayikhona uthi bekuyini lokhu kuloko engikuzwayo uyinkosi wena bekuyini lokhu kuloko engikuzwayo uphakeme ngaphezulu kwazo zonke izinto why nakukhulunywa ngomnikelo ukhale kangaka unothoko lweminwe uyingini yasebandleni ngiyacela njengoba ithendeli la zonke izingini ngegama lika Jesu iminwe mayivele ngeke uhambe lo msebenzi uma siphakathi kwezingini khulekela iminwe ivele bekuyini lokho enginako uloku uNkulunkulu angenzele kona iminwe mayivele lethende kufanele liyofika nale eMthatha liyofika nale la kugitshelwa khona umthanyelo liyofika kwaXhosa lapho kubingelele umuntu ucabanga ukuthi umuntu uyaphila kanti kudala ingqondo bayithwebula beyini yona imali kule ndaba engaka liyovusa abantu abanye baphethe amabhizinisi amakhulu kodwa bawathakela ake ngafika lapha eMtubatuba ngiyokhuleka khona kanti ubaba wakhona wayethakile osikaze seyiyagula iguliswa yilezinto athake ngalezinto njalo kunyamalala izisebenzi zona lezi ezisebenza la wagcina lo mama ngifika lapha ngathandaza efuna ukukhuluma iqiniso ngikhumbula kahle lo gogo wagijima wayomvala umlomo anganaka nje ngayihambela ke sengihambile wabhoka lo mama wathi nimxosheleni ngifuna ukuthi kukhishwe lento eyilapha efrijini akhishwe lento eyilapha efrijini babathe kwafika abantu wamemeza lo mama wathi baxosha umfundisi kanti bengifuna ukutshela umfundisi yikuphi okungcono ukutshela umfundisi kunokutshela amaphoyisa ngcono ukutshela umfundisi ukusho lo mama ngcono ukutshela umfundisi bathi sohambile ubuyele eStanero wathi baningi landana umfundisi ngingafi ngakakhulumi kumfundisi balanda omunye umfundisi wafika wathi nakafika wathi baba uNkulunkulu songitshelile ngiyahamba vula ifridge baba bathi kahle ifridge bathi ungamnaki baba ingqondo ihambile wathi ayihamba ngiphile kahle mina vulani ifridge wayivula i-deep freezer wathola amakhanda abantu okumangazayo
no secretary wakhe lo baba wayengumlungu ikhanda lakhe latholwa khona la. Bantu baseFoslo ngiyanithemba nezindlu ezinhle kangaka iminwe yenu ayinqamukanga. Lokubumnandi esizobuzwa la mabudlulele nakwabanye abantu. In Jesus' name. I say in Jesus' name. I say in Jesus' name. Sengima phezu kwale mali. Shesha vele faka neyakho sengima phezu kwayo vele. Ngiyamemezela. Uyangazi kunhlapho. Angivami mina ukukhuluma ngemali. But khona lokhulume nami uthi make ngikhulume le ndaba. Yonke iminwe engenabo ubulephero ayizobeka phambi kwaJehova bese ngiyathandaza egameni likaJesu. Awenzela umuntu uzenzela wena. In Jesus' name. I say in Jesus' name. Imbulele ditsi etsi Tsekhatata Zalifati Leto Sesiyathandaza izandla zakho. Uyabona nje lento yenze namhla kuqalwa, namhlanje kuqalwa kanje. Le yenze namhlanje.
lempi ephakathi ekhaya lakho sowuhluleka wena ukuyibika kuNkulunkulu kuzoma iminikelo yakho ikhulume noSimakade ukuthi koze kube nini Simakade. Thank you Holy Spirit. Phakamisa lezandla zakho. Hey! Wakuswelekile. Ayodabula naseSpraight View. Wakuswelekile. Adabule nakule ndawo ukuze abantu bazi ukuthi uJehova uyaphila for the last time. Ulele namandla wonke unguNkulunkulu wena uNkulunkulu obonayo namhlanje kuyisuku lokuqala simile kule ntaba loyana uzile esa enokhoko lwakhe olunye lumphethe emzimbeni omunye lumphethe ekhaya omunye lumphethe emsebenzini omunye limphethe womakhelwane olunye lumphethe emalini yakhe izinto azenza yayiphumeleli omunye lumphethe ingane zakhe nakulesi sikhathi zihlele emadragsini ezinye zihlele ezinye setshwaleni ezinye zihlele ziyaganga kodwa moya oyingcwele uthi kwakwade kuswelekile ukuthi namhlanje ngeyi14 sikaMashi ngo2010 ukuthi kuzokhulunywa impumelelo kuzokhulunywa iqiniso ukuthi leyo nkinga obokade ungene kuyo usafikile uMesiya okwakhulunywa ngaye ukuthi uyeza. Siyabonga Baba, siyabonga Moya Oyingcwele, siyabonga Mdala weinsuku ukuthi izwi lakho liwile, ukuwa kwezwi lakho alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi. Sibongile Moya Oyingcwele ukuthi naloko khona kuzoqedwa igama likaJesu. Siyabonga Moya Oyingcwele, khuluma
ngezwi lakhe elinamandla usisa ifa lakho, usisa abantwana bakho. Nobe sephelelwe ithemba namhlanje ulitholile, nobe senovalo namhlanje liphelile. Siyabonga moya oyingcwele egameni lika Jesu Kristu. Cela uthandaze nawe uyibongele, thandaza nawe uyibongele. Glory to Jesus. Siyabonga moya oyingcwele. Hallelujah. Thandaza nawe ubonge. Thandaza inkululeko yakhe ifikile. Thandaza isibusiso sakho sifikile. Thandaza amandla akhe abuyile. Thandaza endlini yakho kukhona okusha uJehova kulethile. Glory to Jesus. Hallelujah. Ashayeleni uJesu izandla thina sonke. Glory to Jesus. Sisamile njalo ngeenyawo zethu, mehlo ethu asavalekile. Mhlawumbe ukhona kule ndawo kusihlwa uthi mina ngosuku lokuqala ngiyamdinga uJesu angene enhlizweni yami. Nkosi uJesu mawusindisa abanye ngisindise nami. Cela uphakamise nje sakho isandla sika right lapho khona, sithandaze kanye nawe. God bless. Wena uthi mina ngidinga uJesu namhlanje ngosuku lokuqala ngifuna uJesu angene enhlizweni yami. Ngicela uthathe isinyathelo sokugcina suka lapho khona ube sozala ngaphambili. Bashayela izandla baseza banikene indawo bandlule masizeni ma-ushers wosani lapha egameni lika Jesu ngosuku lokuqala. Phefumulo esinikela kuJesu Kristu waseNazaretha. Uthi uJesu ngiyakuthanda ukuba usinde egameni lika Jesu. Intando kaNkulunkulu ukuthi uphiliswe, intando kaNkulunkulu ukuthi uphumelele. uJesu uyathanda ukuba ukhululwe. Ngifuna ukwazisa kusihlwa ukuthi lelithende lisamile kule ndawo. Le ndoda uqhobo belikade selidle imino yakhe, lidle inyama yakhe, kodwa uJesu ngokubethanda inyama yabuya bese idliwa uqhoko egameni lika Jesu. Indlebe, imino, impumulo, konke bekade sokudliwa uqhoko kwabuya empilweni yakhe. Lelithende lisamile kule ndawo yaseSpraitview. Simemezela ukubuya kwezinto zakho. Izinto bekade seyidliwa isitha, izinto besekade idliwa uSathani empilweni yakho siyabuya kule mvuselelo. Mawukholwa shaya izandla egameni lika Jesu. Izinto bekade seyidliwe isikhonyane empilweni yakho siyabuya in the name of Jesus. Injabulo, intokozo iyabuya empilweni yakho. Impumelelo, ukuphiliswa kuyabuya empilweni yakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siphakamise izandla thina sonke nanenze ngaphambili. Ngicela ukuthi nithandazele amazwi ngomva kwami. Ithini inkosi uJesu, siyabonga namhlanje silizwile izwi lakho, siyakwamukela, siyazinikela kuwe, siyakuvuma ukuba uyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Nkosi uJesu siyacela ukuba usithethelele zonke izono zethu, usihlambulule ngegazi lakho elinamandla. Amagama ethu uwabhale encwadini yokuphila, wasule encwadini yokufa. Satan namadimoni wakho nezifo zakho neinkinga zakho neinhlupheko zakho awusenasabelo ezimpilweni zethu, awusenalilungelo ezimpilweni zethu, ngokuba namhlanje sesindisiwe, sinoJesu einhlizweni zethu kuze kube phakade. Sibongile uNkulunkulu wethu, sibongile mdala wezinsuku, thezwini lakho ngokuphenduka komphefumulo wodwa. There is a great joy in heaven. Sithokoza kanye nezulu ngale mphefumulo, sifihla sifake egazini lika Jesu, behlisele ubuthongo obunokuthula, sibonakalise empilweni zabo manje kuze kube phakade. Amen. Siyabonga samile njalo ngeenyawo zethu. God bless. uNkulunkulu anibuse ngalesinqumo nesithathile. Ama-ushers la azonikezela ama-decision card. Sicela ukuthola amagama enu, sikwazi nama-phone number enu, nama-addresses enu. Sifuna ukuthi sikwazi ukuzonithandazela egameni lika Jesu ngokuba lesinqumo sithathile sibalulekile kakhulu ngendlela emangalisayo. Samile njalo bazalwane bami, singabe sisaphuma ake sime just kancane ashaya uDr Gumbi izandla ezinkulu egameni